Damn, can I help you? Hello. Yes, how may I help? Cela ungesizeke sisana. Ngakusiza kanjani bhuti? Shuthi ngiyazasebenza mina. Yes. Sidayisa ke bethi. Kodwa sizabuhlekana. Ngicela ngibambele kancane bhuti wami. Automatically receive a direct link. Hello? Khulumisa nomlungu. Uba lo khulumisa naye manje. Ngiyaxolisa bengikade ngingenele line abaningi la. Oh, sidayisa kubutho wesintu. Babe besifuna ukudayisela isitolo phakathi. Yebo. Mhlawumbe sidayisa abahlungu kaZulu. Ngicela ukufaka kwi-marketing manager yethu. Umlungu? Cha. Uyindi. Inkingi leyo ke mntana mina Ufuna umuntu ozokhuluma naye. Ngifuna ukuthi ngikutshele ukuthi ngifunani wena ukubhale phansi konke lokho ngikufunayo basosuka lapho ke basobulungu lona umtshela umlungu mina umhlongo uthi Yini igama lemithi yakho? Mhlongo mithi. Mhlongo mithi. Mithi yes. Shuthi sezinto eziningi sibuyisa isithandwa kube yilo odume kakhulu lo okuphala abantu besifazane ukuthi babe bahle. Yebo. Bawuthanda abantu abaningi and kuzoba yinakho ke lo sanda kuthola ke njengamanje lo esukhanda ngabutho abantu la sotheka lapha kudloko shuthi lona wezisimonyo ukuthi umuntu abukeke bonje ukuthi laba osisabangenayo abantu besilisa bayibote kakhulu lo lapha abantu besilisa abakuthanda yabo unesicwaco nje lapha wabona ukuthi indoda inokuthanda 2 months yabo bese iyakuphunya. Ngicela unginikeze inamba yakho. Okay, ngizokunika inamba bethi 07 244 Umhlongo bhuti wakhona. Yes. Ngizozama ukuthi ngikhulume ne-marketing manager. Ngiyawuthatha lo buthi wami noma uthathe. Mina ngeke ngikwazi ukwenza leyo decision bhuti. But asenze nje sikuze ukuthi mhlawumbe ibila akwazi ubhala phansi izinto yabo njengabe lu. Yebo. But asenze nje kunika wena usibonyo uhlekishe. Base mhlawumbe esotele lodwa unayindoda. Yebo nginayo. Mhlawumbe ayifune nje mhlawumbe. Cha. Bengizothi ube kuthiwa mhlawumbe khona oyifunayo njengamanje. Ubhixe nje mhlawumbe usotele lodwa basubuyela ke uchaza nolabelungu uchaza kuze wena uyazi lento ngoba nje mina akwazi ubhala phansi ngesilungu. Mina bhuti ngeke ngize ngikwazi. Bakusho kuthiwa ufuna ubabheleli, ngisho kuthiwa ufuna umtsiphe, ngisho kuthiwa ufuna ubani ukabeka la. No, ayingeke ngize ngikwazi. Kodwa into engingayenza ngizokukhulumela ne-marketing manager yami. Then uzokhuluma nayo ke uyimakethe kuyona like if bayafuna ukuthi bawuthathe umuthi wakho bawudayise la. Uzothini nje kami mntanami? Ngizosho ukuthi kunobhuti abathi ubaba umhlongo ufonile la athi unemhlongo mithi. Yes. Okay, imithi yesiZulu. Yebo. Like ufuna ukusidayisela yona ngami. Yes. Then if uyayithatha ke, if uyayifuna ke. Ibale phela mntana ukuze bayazi uthini. Imhlongo imhlongo simonyo. Mhlongo simonyo. Mhlongo. Uma. Okay. Nakho ke mntana. Uthe bayigama lakho? uMandisa igama lami. Mandisa.